Speaker lesi. Ngahamba naso. Manje ungilethela abantu betshela ngihamba ngalo. Inalutho. Ijacket entombazane. Phela ngishilo uyazi. Bekunyaka kade ngimfonela from last day ngimfonela ngimtshela ukuthi ingane ishoda ngamanapukeni ayinakudla. Babukelike ome phambi kwenu uBhubesi wakadla ngamandla umphaze uMawandla uNkosi usiwele niyazi ke nani ukuthi inkosi ayiqedwa ngihamba ngaphansi kohlelo iMahlafuna show sibhalelwe usisikela ukuthi cela simphelezele ahambe ayocela usizo kodwa uyena uzochaza kunawo amaningi cela usichazele sisi. Sanibona babukele ekhaya mina uDodwa kaDlamini Sibongo ngithe angibhalele la kuMhlafuna show ukuthi bazongisiza ngendaba umntanami ongakuyondli ingane. So ngithe mengithola ngisuka eNande eBhambala la ngisuka khona so mengifika ubaba wengane ngamthola ukuthi uhlala la eMayville so ngithe obhuti ngicabe ngiphelezele ukuthi ngiyokwazi ukuthi ngithola ukuthi indaba angayondli ingane yami. Useneminyaka engakho ehlala la eMayville? Usenonyaka mengizwe ukuthi usehlala la eMayville. Alright. Asinawo kamaningi ke babukeli ngicela ukuthi sivele sitheleke khona. Oyikhona. Ngibona ukuthi ingane. Yaphila. Igama lakho likambazi. Bonke. Ukhona umbonga? Yebo ungaphakathi. Uhlala naye noma sisi? Hayi ngicashile. Onko. Yebo. Onko. Yebo. Bafu. Yini manje? Hamba kanjani mfowethu? Ngiyaphila, hamba kahle. Ngiyaphila namfowethu. Ngihlasele ngawo nekhaya. Cha bafuna ngicela ukuthi usondele ukuze sikwazi ukukhuluma noma uzivulele singene mfowethu. Uyamazi usisi bafu. Ufuna yini la? Ungazi kahle, hayi ngobe ngangazi uyangazi. Ngathi ngene phela. Ukhamba manje la Mana umbuzo uthi ufunani lana? Sifuna ukungena esikhulumeni. Ngathi ngokuzala zongibheka. Wathi ngokuthezelana. Ukuthi indaba wenza lento oyenza kumina. Wazi kahle ukuthi uzele kumina ngithi. Nobani manje lo ngishutha yena ufunani la? Ngicela ukuyichaza mina. Uyichaza ungena khona uzongichazela. Indaba ungasingenisi wena ukuthi sazi ukuthi kwenzeka ukhona uzokwazi ukwenzakalala. Awuvule la. Indaba ungalona ungafuna ukwenza. Mfethu vulelani la ngibona sengenani indaba. Sengenani? Sengenani? Mfethu umsuselaphi? Sengenani? Ufunani? Mfethu manje lo ngishutha yena. Wena ngishutha mfethu wenzani mfethu? Wenzani ngishutha? Uzokwazi ukufunani la? Awuthule wena ngifuna ukungitshele mina ukuthi ingane yami indaba ungayodli wena. Indaba ungayodli ingane yami. Lonke lomnyaka mina ngiyokuthiwa ukuthi uzongidlela ingane yami. Azila ngithi ukuzona lethela bonoba. Azila ngithi ukuzona ubuza mina. Ukuthi indaba ungangidlela ingane yami. Amanapukeni kuyimanje ishoda amanapukeni ilindele wena ngithi. Ngathi ngakutshela ngathi mina ngisebenzi kodwa wena fanele ukubona njengendoda. Ibe ngathini khona obani lo ngithele bona. Obani ngithele bona. Obani ongithele bona. Mfethu ngicolalela, ngicela uqala ngiyibika. Ngizokuzwa bafu ngakhuluma ukuthi ngizokuzwa. Mfethu igama nguBhubesi ngihamba ngaphansi kohlelo uMahlafuna show sibhalelwe usisi la uthi unenkinga nawe awusayondla ingane wena. Ngithola ngakuyazi ngathini? Ngathini kuyena lo? Indaba zondla ingane ngathini? Manje ungilethela abantu betshela indaba ukuthi angondla ingane. Wethula ke mfethu wethula. Sesengicela uchaza ukuthi wazi kahle lo bekunyaka kade ngimfonela from last day ngimfonela ngimtshela ukuthi ingane ishoda ngamanapukeni ayinakudla. Wazi kahle ukuthi ingane ayincela ibele incela lona ubisi. Ucose mina ngizoyenza kanjani ingane ingasebenzi? Ebe indoda wangimithisa. Igazi lakho likhulunywa ngalo kanje. Ungasebenzi wazi kani bengisebenza ngiyasebenza mina. Angihlangani ukuthi uyosebenza. Ngakhuluma nje ngathi mengiyithola imali ngeke manje uzala wena uzofunani la. Bengase ngiyonza angase ngilethele izinto. Since iyafika nje emhlabeni uke wakhonta wayithumela noma gazi. Cha akasayixhaki lo. Akasayixhaki uyangichiya ngoba akayixhaki. Hayi bo ngakulethela khumbula ngakhona ufunani yazi ngihlala nomuntu ngihlala nomuntu. Ngiyakutshela nje ukuthi ngihlala nawe. Man. Hayi. Manange baba. Uhlala kanjani nomuntu ekubeni ungayondla ingane yakho? Nawe uchaza ukuthi wena wendluwe lo muntu ohlala naye la wena. Uyazi ngoba nami ngiyodliwa ngamtshela ukuthi mengithola imali zokuthela khona. Awuyazi ingane yakho awuyazi ingane yakho nawe uyodla ingane ingasebenzi. Uzobona Ngiyolethela abantu ngizolethela abantu bazofuna ngaphansi. Kodwa ngitshela yathi mengithola imali ngizosala phansi. Nganozi nje lokuthi wena uzeleke ke nje wena uzele. Ayikho into ekufikela ukuthi lalela into ofanele yenze lona. Awuhamba nengane. Ethona uhamba nengane ngithini wena? Ethona nengane. Baba msilokhu usikokotha ethe wathi sikhuluma kahle nawe. Asinkonkotha ngithi. Hayi ngekho awuhlele phansi. Uhlele phansi. Umhlalise phansi. Ngilethele nabantu.
sikhuluma athi bothi nahlelo wena usimele wena usimele. Wabona ngiyisa wena. Because usebenza kwamanje la ngizokubona Hayi mana sis. Wathini? Mana. Ngithula mina nxa kusebenza kuyimanje ngiyamthenga ubisa inabi. Amaphaphaza indaba Ngicela ngobehlane indoda ngolongohlale nendoda futhi. Unashayela lento ikhona. Ngitshela nje Man. Uhlangana wena nokuthi ushuthi usamthanda. Hayi ngisamfuni mina. Yini pho uzoba ukuthi uhlale indoda uhlangana Ingane ngathi ayisingane. Ayikho leyo. Wazofuna ingane semina awuyonke. Nawu uyasho awuyonke. Awunandaba nengane wena. Ngalokuqaba manje yazi. Ngangikambela manje. Abasithi singenile umuntu la kodwa uyazi usihlala umuntu esifazane la ngamtshela lo beba ungafuni sikuhlafuneke manje ezwana ngikhuluma nawe lalela hey sikhuluma nawe kahle wena hayi ngeke lalela wena hey wena hayi ngeke yela ngamtshela ubambe lo muntu lo ya wena awuthi sikhuluma nawe inkinga manje ngeneka ngathi ngitshela sasazini kanje ayamithisa share kanje kuyimanje nengane mina yakho wazi kahle ngithi angizokuthe yakhe ingane indaba ungayo uyondla nini ingane indaba ungayo ingane imali abanginayo ajwayela lo masenginayo imali sobona ukuthi uzokuyenza kodwa soyithatha-ke le yabalela hayi wena ubani bana thatha nanka amafoni lapha ubani ubana andodlala thatha nale phetho kanjani uyazi khona imali iningi wena mfethu ungilethela uzongilethela abantu la ubisi la ubisilani ngoba phela kutshela ngithi wathini thatha lapha thatha wena nongena efethu hey alokungena lapha kini yini into zami lethu wena bathi wena uphinda utshela into ezayo uzobona ungaphindi speaker lesi yahamba naso thatha speaker ashwayela wena uzoyiletha leyo ngitshela ngabo uzoyiletha ashwayela wena uzoyiletha Epha ijakhethi mina ngiyetoho lele ngihamba ngalo ingalutho ijakhethi entombazane phela ngishilo uyazi uhlale ifebe wena la ayasebenza namakatela noma wewe ngitshela ngiyayisa notshwala iyona soyihlalela nabo notshwala la iyona ehlalele leyo ngizosela la wena ngizongilethela sitshwayela kabuya efethu obisele wala mafoni bafundela labo kufanele baphume la ayingitshwele hayi yini yakhona la ayikho kufanele baphume kwayina bawusofana abona mfethu ngophinde ufike ngophinde uzobona ulandele ngoba ngifunda sesihlala phansi hawu lalela baba lalela yabo basekhona thini lalela yabo basekhona thini uzozwa ngathi awuzukumthinta awuzukumenza lutho awuzufuthi kumlandela futhi uphinde ufike la ngento zami ezihambe nazo angaphinde afike la nawo amafoni awami angaphinde afike la ngigane le uyabona ke masuka lalela wafundzisa isihlafuni yezwa wafundzisa isihlafuni sikhuluma kahle nawe ungifikela nje nabantu sikhuluma kahle nawe uhlele ukufikela sikhuluma kahle nawe wafundzisa isihlafuni uzongilalela uzongilalela oqala awuzukumlandela nalezi zinto ayiphethe okwesibili masisuka la siyovula i-protection order yakho sis from when ngivulela okay ngothi uzongilalela noma sikuhlafuni ngikhelelwa man masisuka la awuzukumlandela usisi siyovula futhi i-protection order ezansi engivulela mina ukuthi ungasondeli kusisi okwesibili okwesithathu ngiyezwa ukuthi ngena ama message njengamanje ngena ama message amafundi bafuna inakhe yena uphatha amafoni yini igama lale phone sis hawu uzwe lapha ngiyona ngiyazi hawu uzwe Samsung cabanga Samsung uphathe Samsung kodwa ngiyamena nakeni ewe yini lenene hey iHisense le uzubele iHisense futhi ayibonga uphathe abafuna bizayo wena ngobani uphathe abafuna bizayo baba ngizosilima mina ngitshela abathi ngibonga awami ngitshela ngizosilima mina weba hawu awumkhumulelo lobo phaqa laba hayibo ebethi imali yami nale mfethu khumulelo labo phaqa laba imali yami wajwayela ebethi imali yami lena mfethu yabona wena yabona ewe wajwayela letha ewe imali yami mfethu ngisigqokile thekele mina lo thekana naye njalo lesiskipa bafu hayibo wenza kole mina lesiskipa hayi mfethu hayibo yabona wena ngibamba nizobona uyajwayela uyajwayela wena mfethu khumule lapha bafu khumule lo khumule awu lesiskipa sithengelwe mina lo yabona ngibamba bona sambeni ngibamba
uya kungondla ingane wena yazi aphinde ufike la aphinde ufike la kungondla ingane namathathu asangene hambani funda hambani le khaya hambani aphinde lifikela ningibisa phambi komama hambani nonke phinde lize la namathathu asangene hambani le kaphinde lifike la uthola ka Ngiphinde nginibungeleleke babukelike sambileke nosisi-ke ngoba decelile ukuthi simsize ehambe aye kulomuntu akade yekuyena ongasayondla ingane ke. Sisu sizwe kanjani ngoba sikuphelezelile wagcina ukuba khona izinto ezitholayo. Ngibonga kakhulu nje kuMahlafuna Show ukuthi nje bangitholise nokuthi uhlalaphi ngoba bengaseyona inganyama. Kodwa ke ngibuyile nezinto lezi kade egcina nokuthi anezifiwe zakho lezi kade zondla. Ngisazophinda ngibuye ngoba kahle kahle business namanapkeni ngiyadinga. Angizodlala yena mina. Anginawo kamaningi ke babukelike. Bafethu ngiyanicela. Ngicela nibhale ngaphansi uma uba khona umuntu odinga usizo ubhale ngaphansi kwanansi inamba u063 484 0701. Danko.